Ayi mzala ngizobonakala ngakani. Ayi ngeke mhlawumbe ngizogcina egoli kwazi bani. Awona weshuka abantu behamba. Awona khona umuntu ofana ukudidrazela kimi. Mavidiyo. Ngoba baba ngambona. Ngizala uwe uzoba live la. Ukuthi abantu balele kodwa. Abantu balele ngalesikhathi. Hi there. Hi. Is it come up and let it talk? Siyo yami awungiyele. Sida iphumana ngabafowethu nikuphe ndawo nina. Nekuphi na? I16 zenu zipheleliphi? I16 zenu zipheleliphi? Abatshele Enzani? Yabo khipha. Buka abantu abalele bathi Ishimani ngihamba phone. Ukhomeni ngafoni. Ngikhohlele. Idonsa kanje. Uphela ngawuwe lokhulu. Shave. Uyavela wena. Hey. Uhlani ke yaphela. Ngave pantwana. Namajazi ngavezi. Red black. Masangweni yaphila nomasangweni. Hello mama urajini. Uyabala. Morning Relato, how are you? Yeah, khamba kanjani la? Udlala phela. Ujobe ekhuluma nabantu. Ujobe. Abaphethe abantu balele manje u40 something. Abanqwa Mfana futhi. khuluma mfana. Balele mfethu. Sanibona nomasangweni unjani? Hey, botsho zotshwala. Amanda, how are you? Abana khona la Amanda. Khona. Khona video oyis king angimazi ke teacher yabongela. Hayi kitumetho unjani? Sabona abantu yaphela. Bafitha abantu balele. Balele benyuka ngapha. Ibalele futhi abantu. Awona manje ngabe Bona isikhothi ke stage sosinga ulwena. Something more Something unjani umdunga mfethu. Ngadwana nje behamba ngawo. Uthi bakuthi siqaqa. Hayi, ngeke ziqaqa. Akusikhona ukuqaqa. Hayi saphila umdunga mfethu. Ngazimpilo. Indoni yamanzi uyaphila wona. Ayekho yazimpilo shizi. Sawubona. Uyaphila yini? Usonjani? Hayi bengithi lapho sina. Majobe. Uyaphila wona. Nonke ngoba sayithinta ke sethu kwesibili. Asethi. Yasi. Usho erothi lo muntu indengena idumbazi. Iminyo. Usho sasu. Maya. Uthe inenkinga wathi sofika la siyakhona. Kusho yena Usho noma. wena. Ulive amfethu ayasuvula live. Ayikhonushile wathi yona inenkinga wathi la siyakhona. Ne, bebo. Sanibonani. So, imoto inenkinga. Liviwe Mirwa nangu nje bese. Ninjani? Ngicabanga sana ngiyaphila njani wena? Ngilele ntsina singalele. Bapha abantu. Bavuseni ngempela ngoba phela ngeke neze ngikhonje. Uthina. Asilele nina nilele. Ukani? Usanani.
izosiza besinyele nathi emotweni. Mina bangalele mina. Bungalele. Hayi. Bangalele mina. Labakhipha kolumgcothi nabese sibe ayabona. Mamajobo ujikijikulela ukwenye indlu nathi sihle nje njengebandla. Mqo we uyaposta kubuleleke wena. Ubulele wena. Thawu. Hayi. Asicela sifonele umakhenikhi uzositshela ukuthi asenze njani. Khu umnyango uvule nje. Wakubasalele khona, wakubasalele. Hayi uhlupha ukuthi sisasona besasizwe. Bakumbe ubesethela ukuthi athi cha mamcofa mbele. Ngoba safuna ukuthi ubone uzivele ukuthi udakwe vele. Ngichama ngachama. Ubuvuma kodwa nje kwesi ngiyacabanga. Awushayela mfana yaqonda umqondo. Hayi, bye bye.